into engiyenza isikhathi eside. Mhlampe mangaphosisi mhlampe salala kabili. Hawu. Manje. Kodwa yini manje? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kwakho kuzoshintsha kuphi mama? Cha baba bengisaqhubeka bengaqedi. Uqedile injongo yakho-ke ngilalela. Yebo manje emva kokuthi ngilale nalomlisa lo nginenkinga manje ngaphansi kunezinto eziphumayo. Manje ngizame nokuya eklinikhi. Awukho la ngasayanga khona usiza ngikuthule. Oh manje ucabanga ukuthi yini nasizo lwakho? Bangekho uhambo uhaduluko ukudala kanjalo ukudala kanjalo khona. Ufuna mina futhi ngikusize. Noma ungasenzeli-ke mina usale uswenzela iy'ngane esinazo. Sanibingelela bonke ababukeli beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivakashela udadewethu othi-ke nakunodaba olumshisayo afisa ukusixoxela lona. Sawona. Yebo sawona njani? Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli beBlaqlife usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli mina ngiqhamuka la eBreasent la ngihlala khona. Oh la ikhona la eThekwini. Yebo ngihlala la eTown. Okay, so udaba lakho luqalaphi? Uzoconfessa kuba? Ngizoconfessa kumyeni wami. Kumyeni wakho? Yebo. Yo. Inzima ke le uzuchiza indaba ungakwazanga ukungena naye ekamereni uthi awubaba. Kunodaba lo A no B. Indaba uze la ekhaya uthi ke nangicela ningisize. So confess. Umuntu onodlame bengangishaya. Bengakushaya. Okay. So udaba luqala kanjani? Umyeni wami umuntu obusy kakhulu. Uyahamba banama business trip nje umuntu obusy nje umuntu oba nesikhathi sami. Even noma ubuye uthi ngikhathele la ngikhona bengisebenza ngabe naso nje isikhathi sami even ngimcela ukuthi cela ube nesikhathi sami akafuba nesikhathi sami ungenzele isikhathi sami. Okay, ngikuzwa uthi ubusy usuyengasebenzeli ini wena? Usuke sebenzela mina yes but nami ngiyadinga ukuba naye. Ngoba even if okay uhambile ke mhlawumbe uhambe u2 weeks noma isonto uyangena empedeni ayilaleli. Fine ngithi mina ngidinga isikhathi sami athi ukhathele nani yabo. Understand mhlawumbe usuku lolo ngangakusasa umuntu akangithinti. Ngaphase kwesikhathi angithinti. Ngothi inyanga iphelile manje. So akaze uhlale naye phansi uthi awubaba sekhaya uyibeke nje ngembaba uyisho ungalokhu uthi ke nocela isikhathi sakho ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi ke na akakuzwa ukuthi uthini mawuthi ucela isikhathi sakho. No, ngahlala naye phansi ngakhuluma naye. Ngasho ukuthi angithanda ukuthi mhlambe okay fine ngahamba bese buyile ngiyacela abantu ukuthi angenzele nami isikhathi sami. Okay, so since ubaba akakwenzi lesikhathi wena wasuthatha ziphi inqomo? Nami ngase ngabheka eceleni ngaphela bese ngilambile. Okay. Yebo. Ukubheka kwakhe eceleni mhlawumbe ukubheka ubamba lapha nalapha noma umuntu oyedwa focus again. Cha khona umuntu nje engahlangana naye eTown wangishela ke sathandana manje inkinga salala emva kokulala kwethu ke sekuneyinkinga engiba nazo kunenkinga ngaphansi khona izinto eziphumayo manje ngiyile eklinikhi abangisizi ngendaweni eziningi nje angilithola usizo. Ima-ke nalala kanye naye kanye noma nalala kaningi protection asisebenzisanga iprotection salala nje without a protection. Ima kwenza kanjani ukuthi ungayenzi sebenzisa iprotection umuntu ongamazi? Cha nami ngase ngikhumbule nje sengikhumbula. Awucabanganga ukuthi kuyiwa at least eklinikhi kuyocheckwa ke before wenza izinto ungekho uyi-protection? No mina naye sa-check akanaso isifo. Akanaso isifo. Yonke sa-check yebo. Okay, so wangacabanga ukukhulelwa? Angicabanga ngakhulelwa phela vele kodwa ngiyaprevent. Okay, so manje ke uthi kunezinto eziphumayo. Ungakwazi usichazela ukuthi mhlawumbe into kanjani iqale nini lento? Qale kwa izinto engathi zimhlophe engathi ziyamila ngaphansi. Ngiyayitshela ukuthi mhlawumbe i-discharge mhlawumbe yomelelo kanjani understand ngaye eklinikhi banginikeza amaphilisi azangangisiza ngaphuza angangisiza. Emva kalokho kwangathi kuphuma into engathi yigazi sese ngibona ngathi manje sekuphuma into engathi inunu. Inunu kanjani? Ngizothi isasabisa. Ikanjani mhlawumbe ungichazele inunu kanjani? Nje sort of impethu kanje.
Impethu. Yebo. Okay, so mawufonela lo muntu lo owalala naye uthini yena? Angisamtholi efonini. Awusamthola efonini? Kade ngizama umfonela ngithole. Okay, so kwenzakalani kuwena? Khona la ufila khona noma ihamba iqathaka impethu lezo. Kwenzakalani? Yabo uma ngigeza nje ngiyayibona kube ngathi nje uma ngigeza okay fine nazi ngathi ziyaphuma ngigeza ngiyazibona ukuthi ziyaphuma uma ngigeza. Mase ngiqedile ukugeza iqala phansi zingilumi sekuze kwabhlungu even isinye sami sesivuvukele manje. So on a normal day like uyasebenza? Cha ngasebenzi. Usasendlini. Okay, so on a normal day uyihlalele nabantu usufakani iPad noma usaqhubeka nePent line? Cha phela nga research kubantu ukuthi yini engayenza. Ukuthi mhlawumbe ngisize bangitshela ke abantu ukuthi angofaka inyama. Ukuze ingadli mina ngaphansi. Okay. Oh. So impilo yakho manje shuthi every day uthathani iqatha lenyama ulifaka ngaphansi? Yebo. Inyama yenkomo noma yenkukhu? Isibindi. Thatha isibindi usifake ngaphansi? Yebo. So lezi nunu manje sezidla lesi sibindi? Sidla sona mase siphelile iqala phansi ilume mina. Phinde iqala phansi ngesifaya futhi. Akukho iphunga eliphumayo? Likhona because abantu bayalizwa bese ngiyaphika ke ngithi ngazi bakhuluma ngani because bayangitshela. Umyeni wakho ukuphi kuyo yonke lento? Ukhona na even esho mhlambe la endlini ngathi content wayo nje ngithi hayi angazi ke shuthi wena nenkinga amakhala wami ngiyaklina la endlini. Okay, so manje ke umyeni wakho unalenkinga la akazi still afuna ukuthinta phela ayibo umama sekhaya akazi athi ayibo athi ngithinte kancane. Cha kuyenze sinsikhathi umbone ukuthi hayi namhlanje ke ngathi usemudini ke ngithinte phela angisakwazi ke phela manje. Uthi nomesho uthi kade wafuna isikhathi sakho mase kunikeza manje awusafuni futhi. Ngisho ngithi kade nami ngikuncenga nami angisathandi. Sho, ngoba kufuna ukuconfessa kuyena. Mawucabanga kumshado wakho kuzowenzakalani? Yena uyangithanda mhlambe kodwa ngaphela angazi. Kodwa sineyingane mina ayicabangele phela ukuthi ziyamdinga uma wazi. Uma engangisizi ngizofa. Wacabanga yena uzokwazi ukusiza? Mhlawumbe uzokwazi ngoba umuntu owazi abantu futhi nezinto zezulu uyazazi ke. Pho manje ke uzoyiqala ngabe le ndaba usumtshela ukuthi wena uphumele ngaphandle walanda impethu ayilethe endlini. Ingakho ngize la ukuthi ngabe novalo mangimfonela ngimtshela. Mawulele embedeni ziyaqathala lezi impethu esishidini. Mangigqoka iphenti kube nalutho. So ziqathakele ephentini. Uzangibuza naye ukuthi ngoba awusiyena umuntu olala ngephenti. Namhle kusekwenzakalani manje. So awuchazeke iphenti lakho mawugumule ekseni uswele njani? Suke ligcwele zona kube ngathi futhi kunanegazi ke la ephentini. So isibindi awukwazi ukusifaka mawulala. Ngiyasifaka ngivuka ekseni kodwa sesiphelile kumele ngivuke la ngo12 ngithathe esinye ngisifake. So ekhaya uyasigrosa nje isibindi usigrosela. Ngiyasigrosa ngize ngisifihle futhi ngenza ukuthi angaboni ukuthi isibindi sagijima kangaka manje. Okay, no, I think ikena ngempela asimthinte ngalolu daba. If ekwazi ukukusiza sithemba ukuthi uzokwazi ukuthi akusize. Asithemba ukuthi kena but ke what's gonna happen mawukuthi kena uthi lo mshado uphelile? Angazi ngoba phela yena umuntu osebenzayo mina ngisebenzi hlala nezingane. Abazali ekhaya bazothini? Bazophuxa kakhulu ngoba umuntu othandwayo vele. Yeah, it's a difficult one. Barika ayikho inkinga sizomthinta simazise lolu daba lolu. Kodwa ke kuzomela ke nawe uqine ukuze ukwazi ukuthi uthole usizo ngoba ngithandile la iphathi le uthi ke na usulwele izingane zakho ngoba zona isakudinga. Hayi nizwele babukele emakhaya ukuthi ayi kuningi okwenzakalayo nabantu ke nesibathathe endaweni sithi ke nazama uqinisa imishado yethu kodwa siyabhidliza futhi ngakho kodwa simthinta ubaba wasekhaya simazise ngalolu daba sibone ukuthi uzokwazi ukusiza unkosikazi wakhe. Yebo sanibona. Sawubona bhuti njani? Siyaphila mama njani?
Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwaBlaqlife TV kuhlelo oluthi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli nonkosikazi wakho la e-studio othi usacela ukukhuluma nawe. Ngisacela umuphe udlebe. Ngoba ngimataka emsebenzini kodwa okay. Awu siyacela bandla. Sizozama ukulalela nje kancane manje. Okay, siyabonga. Njani mina? Yebo. Ngizwa? Mama kanjani? Angikho right. Yini manje? Ngicela nje. ngizwa? Ngathi ngizwe nje izinhlelo nje ngifonela kwenze njani ngingakho right. Bengicela ukuqala ngokuxolisa. Yaxolisa. Yebo, nothi ungithembisa ukuthi emva kwalento engizokutshela yona ukuthi angeke uzohlukana nami. Yahle phela ke lapha ngani conditions lento zongitshela yona uzongemela noma nje ushintshe imali. Cha, uyakhumbula ukuthi ngike ngakhuluma nawe ngakucela ngendaba ukuthi awunaso isikhathi sami. Anginaso isikhathi sami. Yebo. Isiphi isikhathi engenaso for wena because uyazi ukuthi ngoba ngisebenza njengoba nje ngilanga ngayimani impela ngiyimbela mina nawe ukuthi nabantwana ukuthi sihlezi sijabule ekhaya. Isiphi isikhathi ngifuna Into ejabulisa umuntu phela uthando. ngoba ngikuphuthana noma ngifikile ekhaya. Bungasangiphi uthando uma ufikile. Okay, awuhlali endabeni kwenze njani? Sokwenzeka kade uhambile kuyi-business trip useGoli. Ngahlangana nomunye umuntu wesilisa. Angizwana? Bengisacela ungilalele. Manje. Okay. Correct. Yebo, wathi uhambile e-business trip eGoli ngahlangana nomunye umuntu wesilisa. Nami Ngalala. ngase ngikhumbule nami. Wenza into zabantu abathandanayo. Usho ukuthi wena mina ngisebenza kanzima la. Wena ubhizi lapho. Ngithi unalelinga nje kanti ubhizi. Wena nokungcola lapho. Yini? Akubanga into engiyenza isikhathi eside. Mhlambe mangaphosisi mhlambe salala kabili. Hawu. Alright. Kodwa yini manje? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa wakho kuzoshintsha kuphi mama? Cha baba, bengisaqhubeka bengaqedi. Uqedile njengo yakho ke ngilale. Yebo, manje emva kokuthi ngilale nalomlisa lo nginenkinga manje ngaphansi kunezinto eziphumayo. Manje ngizame nokuya ekliniki. Awukho la ngasayanga khona usiza ngikuthule. Manje ucabanga ukuthi yini ngasizo lwakho? Bangekho uhamba uhaduluko yokudala kanjalo khona. Ufuna mina futhi ngikusize. Noma ungasenzeli-ke mina usale uswenzela iy'ngane esinazo. Ngiyangibona ngikhanisa nje ngithushile light impela. Ngiyaxolisa mngani wami. Wazalwa ntombazane. Ibakithi. Ngiyaxolisa baba. Cela umchazele ukuthi kwenzakalani kuwena. Nginenkinga la ngaphansi kuphuma into engathi yimpethu. Manje sonke lesikhathi lesi bese ngiphila ngokuthi ngithenge isibindi ngisifaye ngaphansi. Uyayibona kodwa imiphumela yokwenza into engalungile. Yebo, ngiyayibona. Bekhaya. Yebo. Ubona nje wena lokhu imiphumela ama-result akho i-right. Cha, ingakho ngixolisa baba. Ngifuna ukuzizwa kahle. Awufike endlini. Ngoba la impela ayizwani impela ayizwani. Cha baba, ngizongacela ukuthi ngize la ngoba ngiyazi ukuthi uzoba nolaka kakhulu mhlawumbe ungishaye endlini. So bengicela Ulaka man. Yinto enolaka. cha bengicela ukuthi wehlise umoya.
Wehlise kanjani umoya kodwa? Sikhulume kahle le ndaba, mina bengicela ukuthi ungiphe usizo nanokuthi ungixolele futhi ungangixoshi. Ngiyakhuluma mangifike. Busy la. Ayikho into engiyenza ngikhuluma. Kodwa uzokwazi ungisiza baba. Ngicela ukuvala ubhili. Ngizwa? Ngicela ukuvala ubhili. Cha baba, bengicela ungiphendule ukuthi uzokwazi yini ungisiza mhlawumbe. Ngiyazi ukuthi uyangithanda ufuna ukulahlekelwa yimina. Manje sisebenzisa leyo advantage ukuthi ngiyakuthanda. Engifika lokuthi ngiyakuthanda. Cha. Ngizama ukungcola wonke la ngaphandle. Cha. Ngiyaxolisa futhi kakhulu. Ngiyeza sikhuluma ngifike endlini. Okay, kodwa ngicela ufike usuwehlisa umoya. Okay. Sawubona bhuti. Yebo mama njani? Siyaphila uLungster lo. Ngiyamuzwa umama wasekhaya uthi kena uyancenga bakithi uyanxusa ukuthi ukwazi ukuthi umsiza ngoba lento le isimlimaze kakhulu and usecabanela nezingane ukuthi ingaze ilahlekele uma wazo. Hawu munye nkosikazi. Hawu ngikho. Manje lento ichazani for i-relationship yenu? Angifuni ukugambela amanga siswami. Inkosi yona ngiyayithanda ngenhliziyo yami yonke. Manje la imbanda nekhulile. Ukuthi ananihlisi. Ayithi engathi. Ngizama ngayo inkinga. Futhi yona ndlela leyangiphuma ngayo. Phephisa kodwa ke since I think yena since useyilahlile kuwena kubalekile ukuthi nibambisane ngalesi sikhathi nikwazi ukulungisa umshado wenu and then nikwazi ukuqhubeka nephambili. Kodwa ke ukumsiza uzokwazi umsiza ngimuzwe ethi kena wazi abantu futhi uyayi-understand into ezisizulu. Inkinga yami ukuthi ngamsiza. Usazonhlizwa yini? I know. Hayi phephisa kodwa asithembeki ukuthi kena nizokwazi ukuthola inqubela phambili. Hayi sizokhuluma ngifike ekhaya. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi ubambe ucingo lethu. Ngithokoza mama. Hayi. Lo muntu uthe unolaka kodwa nangu manje esephelele efonini. Ngoba uyabona ukuthi shuthi akhamera. Masifike endlini. Shobesho nje ukuthi uzoqedela endlini ngoba uyazi ukuthi uzobanjani endlini. So awusaba ukuphindela endlini uyodila nalo daba naye. Noma uzodinga ukuthi uhambe nomuntu mfene ikhulume naye ekhona. Ngiyasaba kodwa futhi kumele ngibhekane nento engiyenzile. Ngiyambona ukuthi uphathe kabi into yakhala futhi. So do you think ukuthi kena uzofaka nomndeni kulento le? Uzofaka. Base neyinkinga vele uyawutshela umndeni. Izingane zona Bengizomcela ukuthi ingane zingayazi lento. Uma yisangihlonipha. Zingana zona ingane zakho? Sinengane ezo2. Iminyaka mengikuphi? Emncane emnganani omdala emnganani? Omunye una10, omunye una3. Na3 basabancane kakhulu. So manje lo bhudu lo wakushiya nalenkinga le. Awuphindanga wambona, awazi ukuthi uhlalaphi, kanti nanibona naphi. Yenzekaphi yonke lento lena ukwazi ukuphindela khona umthole.
Ubhuti lo sahlangana eTown. Umbona kwami bengimbonela eflatini la kaqashwe khona. Ahlahla kusiya umuntu wala. Ngiyacabanga mhlawumbe waphindela kwela kubo kanjani angazi. Cabanga ukuthi labantu abalethwa imisebenzi contract ukuthi isikhathi esingaka bese yahamba mhlawumbe bese kuphelele leso sikhathi. Ungasumbone nje ungenze njani? Angazi. It's quite sad because yena mhlambe wayazi ukuthi kena ugila liphi igoda. Wayazi ngoba emva kokuthi nje sisilalile aphindanga angithole efonini. Awuphindanga. Ngiphindanga. Mawuthi uyobuza lapha la ihlala khona mhlambe ubuze ilandlord noma isecurity. Ngahamba ngayobuza bathi akasahlali la ngibuza ukuthi sehlala but ngebekwazi ukungisherela leyo information leyo. No mama. Okay. So kumbukelo sekhaya uthi akasithola isikhathi samuntu wakhe utheni kuyena? Engakusho nje ukuthi if umnyeni wakhe akanaso isikhathi ngazama ezinye indlela nothi ukuthi uphume uyocenga umuntu ngaphandle ngoba lokho akunayo imphumela emihle. Awusho ubuqala ukuphumela ngaphandle noma vele into oyijwayele? Bengiqala nje ngoba Uqala nebhadi. Yebo. Kwaba yibhadi elikhulu ne. Yaba yibhadi. Barika asithemba ukuthi umyeni wakho uzokwazi ukutholela usizo. Yebo. Ukwazi nokulapheka futhi. And then ukwazi ukuqhubeka ngempilo yakho ephambili. Yebo. Yo, ezinye indaba ababukeli izive senzibe ngaphezulu nje ungabusazi ukuthi kena mele wenze njani. But ke asibonga ukuthi udadewethu ube nayo amandla ukuthi akhulume nomyeni wakhe. Sithemba ukuthi umyeni wakhe uzokwazi umtholela usizo, akwazi ukulungisa lento afikise nomshado wakhe. Blaqlife TV siyanthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. uLongstar ngiyanthanda. Is the Blaqlife TV.